because indlela enza ngayo ufana nomuntu ongekho wena uyakwazi ungenzela izinto uyangazi ukuthi ngumuntu esifazane uyangazi ukuthi nginjani lokho pha ungekho Khona nomuntu ongakho wena kunani usana ungibamba yabo wena ngifana nomuntu ongakho xolisana ngiyachaza makusuwa akasibizanga ke lo kade kuzoyenzakalani shothi athi uzohleza ngifihlela hey musana ungibamba yabo wena musana ungibamba yabona Ngiyabingelela lonke ababukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashela kweUbhudi ikhona lento angayitholi kahle hle kwi-relationship yakhe emuva nje kodwa futhi uzosichazela ukuthi kwenzakalani. Ngiyacela ukuthi ungitshele ngayodwa ukuthi ubuka ukuphi le video. Sawona kunjani? Ngiyaphila ma. Ngiyaphila nami ngicela ukuthi kuba nesibongo nala usakhona. Igama lami nguKhwezi Sibongo kaMpela ngisuka eMthwalweni. Ukhulela eMthwalweni? Yebo. Namanje sahlala khona? Angihlali khona manje. Okay. Ngicela ukwazi ke la iqale khona i-relationship yakho, imuphi unyaka, nihlanganele endaweni kanjani, futhi beniphathana kanjani kusanda kuqala and kuthe kuhamba isikhathi kwashintsha kuphi meke ukuthi kube khona ushintsho? Siqale ngo-2020 sahlanganela e-mall. Yebo. Wona uthando be-right kumnandi ku-right yonke into. Yebo. The time kade nithanda kuqala ukuhlangana bewunayo umuntu ubuthandana naye? No, hayi. Yena wathini? Yena wathi wenza naye na. Oh ngalesa sikhathi. Yes. Okay. So mhlambe beni thandana ngale ndlela ukuthi uyakwazi ukufinyelela efonini yakhe nanomnini azekho imfihlo naye futhi ngokunjalo kweyakhe ifoni? Yebo uthando belikanjalo bengikwazi ukuthi ngifikelele efonini yakhe. Yes. Bengenayo password? No. Okay. Yini le engako oyithanda ngayo? Cha ngithanda ukuthi nje intombazane right muhle yabo unempatho. Yes. Ekhaya lakho la uzela khona bamazi? Yebo bamazi. Bamthanda? Yebo bamthanda. Wena la ezalwa khona uyaziwa? Yebo nabo bangazi lokho. Okay. So ke ubambeni kwenzekeni yini ekuqhubile ukuthi ufinyelele kule show le usoleni? Sesami into engayisola ngisho ukuthi ngathi ngelinye ngivula ifoni yakhe ngafica imessage efonini le voice note shothi ekhuluma nomuntu oyindoda ukuthi kanjani yabo ukuthi uhambe kanjani. Yes. Ukuthi uhambe kanjani? Yayiseviwe lo namba? Inamba? Yes, inamba nje shothi ngasho njalo ngoba inamba phela shothi ayifone ngayo lo muntu obekhuluma naye. Okay. Yeah. So wathola i-VN nje ihambela yodwa engekho yini enye ingqoko mhlambe engaphezulu? Kwavela waqhamuka nje i-VN yodwa? Engaphezulu. Cha ingxoxo yaqhamuka naso ukuthi umuntu wambuza ukuthi uhambe kanjani umunye yabo. Yes. Akukho kunye okukhulunyiwe phezulu mhlambe okudadlana? Hayi ngibuzo. Okay, ukusho ukuthi mhlambe adeletiwe ama message noma mhlambe umuntu omusha? Yeah, ngicabanga kanjalo. Oh, okay. So uke wambuza umuntu wakho ukuthi ubani lo kwenzakalani uqhamuka kanjani ubuzo ukuthi uhambe kanjani kanti uphumaphi bekwenzakalani? Yes, hayi noma ngichazela ngokwakhe uthi umuntu obalanda umuntu westaff obalanda emsebenzini. Oh usho kanjalo yena? Yes. Okay. Yes. The time kade ephendula kanjalo noma wena usambuza yini wayenothisa ngobuso ebusweni bakhe? Mhlambe ngabe wayithukile ukuthi ukwenzeka kanjani usumbuze usuboneni noma usolani noma wavele waphola nje wa relax utshengisa mhlambe vele ayikho into ejulile engemuva? Cha indlela enza ngayo naso somavele nje wakhombisa ukuthi nje yabo akathukile nje yabo ngathi ayikho nje into wrong eyenzakalayo. Okay. Uthe nihlala ndawonye nje noma niyavasha la? Asihlala ndawonye. Oh.
Okay. So uma uthola ukuthi vele lento oyisolayo iyona, uzomshiya noma uzoqhubeka naye kube ukuthi bona bayahlukana? Usayimisele kangako ngaye? Yes, yebo ngisayimisele sisona. Okay. Yeah. So njengoba unezekele inamba yamuntu wakho ngixhubelele naye ukhona ukhona umuntu ahamba naye. Yeah. So ngicela ukuthi ngineze isikhathi sincane ngikwazi ukukhuluma nabo bobawu2 ngiyothi bese ngiqedile bese ngiyakulanda. So mengisakhuluma nabo imuphi umbuzo ofisa ukuthi ngikubuzele wona kubona ngoba uzobe ungekho wena ngaleso sikhathi leso? Sisama umbuzo engifisa umbizela wona ukuthi bayenzelani into abayenza ngoba manje lokho wesifazane uyazi ukuthi ukhona umuntu anontuzana. Okay. Yes. Kulungile. Ithi ngibalandeke khona uzokwazi ukukhuluma nabo. Yeah. Ngiyaqhubeka baba. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo lwethandani, uhlelo olukhuluma ngothando. So ke sihleleke nayo i-couple yethu izosichazela kabanzi ngempilo yayo othandweni lapho. Sanibonani ninjani? Siyaphila sizwe kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usokhona. Igama lami nguSimangele wakamkhongo ngisuka eWaterloo. Ukhulele kuphi? Ngikhulele kahle eMlazi. Uhlala kuphi njengamanje? Ngihlala eWaterloo but ekhaya lami iseMlazi. Ngihlala ngokumsebenzi eWaterloo. Oh, okay. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usokhona. Igama loSandra Sibongo wakamsuku. Ngihlala emakhaya ami aseFryhead kahle. Ngifike la eThekwini ngokuzosebenza. Okay. Umuntu nje o-travelayo ngasho kanjani. Kodwa umndeni wakho? Umndeni wami ukhona. Usemakhaya? Ya, emakhaya. Okay. Ngicela ukwazi ke la nihlangane khona, nihlanganele kuphi? Bekumuphi unyaka? Sihlanganele indawo zokuphuza ngasho ukuthi Empire kahle. Okay. Indawo esivambise sahlangana khona. Sahlangana Empire, wayeseshiya abangani bakhe. So ngambona ngakhetha ukumpick up. Okay. Wangitshela usuhlala kephi, ngamnisa ngamdropha, ngacela ukuthatha inamba nje kuphela. Sakhuluma. Okay. Ayikho into ethini nje. Kanjani? Sakhuluma nje mbuzo ukuthi like right, ngangicheck most of the time. Izinto ngiyazi. Kodwa niyathandana ni right? Ya, manje sisathandana. Sisingasho kanjalo. Ninesikhathi esingakanani nazana? Because sahlangana ngoDecember ikhathi lezo ikhathi nje December zokujabula. Last year. Yeah, last year washo. Sihlangane last year na ngekhathi zokujabula and then ke kwaya ngokuya ngesikhathi. Sagcina sisend up sisithandana. Yini lo ethanda kakhulu ngaye? Ngasho ukuthi personality yakhe. Yabo. Personality ngendlela ayiyona every time ngimdinga uyaba khona ngokumbona nje nawe. Okay. Unje uyimina nje. So mhlambe ngiyazicheckela nje angisho ukuthi into ekhona ngiyazibuzela nje mase uthola ukuthi mhlambe ngelinga ngokumbambe nomunye umuntu bathandana ba right nje uyababona ukuthi laba bantu abazimisele ngokuhlukana bayazwana kakhulu and uthola ukuthi nawe ngaleso sikhathi sathandana naye mhlambe ngabe ekumbambeni kwakho uyokhetha ukuthi umshiye umale noma uyohlala naye kodwa wazi ukuthi ukhona umunye umuntu athandana naye. Mina siswami akukho ukuthini engingakusho ngisebenza ngesibhaqo nje. Kanjani manje? Isibhaqo nje. Shaya uzothi. Yabo la ungifice naye. Ngoshaya yena, ngishaye naye futhi kodwa yena ngizobe ngisajona naye. Ngisebenza ngesibhaqo nje one way. Walala jele? Uba mina hayi ngaze ngalala ejele. Angishaye phela ukuthi yabo useyashona phansi kodwa ngiyashaya. Induku nje ngisebenza ngayo. Into ebheke eceleni yayi. Bathi angikuncoma ukushaya umuntu. Kunezinto ongakwazi ukuyikhuluma siswami, kunezinto ongeke ukwazi ukuyikhuluma. Njengoba ufica umuntu embedeni nje. Ayikho into ongayikhuluma nalowo muntu. Kumele uthele isibhaqo. And then mase sekupholile ushaya khona le ndoda, ushaya naye umuntu esifazane loyo. Belunge bobabili mase uqeda apho ukhuluma naye ke lo muntu. Uyangazi. Uqhubeka uthandana naye. Uqhubeka ngimthanda. Ngoba phela ngiyamthanda. Inhliziyo yayiphakela manje. Uzwini? Uyavala. No, uyazi isithangizane Eyibo, bengingakulindelanga lokho but ingoba ngaze ngambeka isandla and futhi ayikho into engayenza. Na. Even nokusolisa nje akanankinga ukupholile yafika anytime engimfuna nje ngiyamthola. Kuyangithusa ukumuza ekhuluma kanjena
Kodwa-ke alokho olutheni ngoba usechazile yena ngendlela Kusho ukuthi uyabona ukuthi akufanele nangephutha ubanjwe nje ephutheni. Angikholwa ukuthi khona iphutha angangibamba kulona cause alikho iphutha engimenzela lona vele. Bese mkade nificana nje ekwazi nenikweni noma ekumqobeni kwakho bewungenamuntu. Umfice vele ngiyisingile, umfice ngenamuntu, yes. Okay. Awunabo abantwana? No. Okay. Awunawe nawe wakho uceleni? Hayi mina ngathi nginamntwana nje. Mhlambe ke siswami ngicela ukwazi la uma ngase ubhuti kwenzeka umbambe nomunye umuntu mhlambe ungamshiya or ungaqhubeka uthandane naye uwazi ukuthi unomunye mistress? Angeke ngikwazi ukumshare siswami nomunye umuntu. Okay. So i-chance engamnika yona ukuthi angichazele ukuthi lokho azobe kwenza uzobe kwenziswe yini. So kube kuyena ukuthi it's either ushiye lo muntu because nami ngeke ngikwazi ukumshiya ngimshiye lo munye umuntu esifazane ngoba ngiyamthanda. Okay. Right? Ingakho ngizofuna ukuqala angichazele ukuthi lokho kwenziswe yini mase kube ukuthi uyachoose ukuthi it's either uchoose mina noma uchoose lo muntu but ngeke ngikwazi ukuthana naye thana nomunye umuntu. Ngiyezwa. So endlini la hlala khona hlala noba? Ngihlala ngedwa ngiqashile. Okay. Yes. So kuyenzeka akuvakashele la uhlala khona noma wena kuphela ohlezi uvakasha endlini yakhe? Mina engivakasha endlini yakhe noma mhlawumbe mesiyikhiphile ngaleso sikhathi mhlawumbe sabuya late mhlawumbe sihambe siyoyibhukhela la siyibhukhela khona but most of the time ngiya endlini yakhe. Yes. Yini idala ukuthi ungavuma ukuthi umvakashise ubuhlala wedwa emqashweni noma mhlawumbe umastenda wamukele ama-visitor? Hayi ukuthi umastenda akawamukela ama-visitor naye akaze akukhiphe ngomlomo wakhe lokho so lokho kungenza ukuthi ngibone mhlawumbe ukuthi indlela angihlonipha ngayo or something. Okay. No, ngiyezwa. Mhlambe ke Msomi eminyakeni o5 mhlambe ezayo kusuka manje uzibona ukuphi noSmanga? Ucabangana thina ama-plans yini esemqondweni wakho abantwana umshado? Yeah, washo kanjalo umshado abantwana vele phela kumele ngithi ngandise isibongo sasekhaya. Okay. Ilokho mina ngisebenza ngakho. No, ngiyezwa. Nje le Fryhead vele ngizothola umuntu engathi ngifuna ukumbeka emagcini akamsoni. Sisebenza kanjalo. Sandisa inesibongo sasekhaya. So nje ngoba usushilo nje ngikanje noma u5 abantwana nje Hawu! Ongqanga. Yeah. Ngiyakuzwa ngicela ukuqhatha kancane. Okay, if ke akwenzeki ukuthi aphiwe 5 wengane. Ucabangani? Ukhona umunye mhlawumbe usisi wakhe ongacabanga ukumthatha vele ilanga emva kwakhe. Indlela akubuka. Abantu ngayisho. Ngiyenzeka phela kodwa ingane kuyomela itholakale yabo. Hayi wena ufuna izovaka shithi ungaya kusisi wami. Phela vele wakini so kuyabanjiswana emndenini yabo. Hayi ukuthini ukuthi ngizobe mhlawumbe sengijola naye. Sisebenza sifuna ingane. Yabo ithi bese hawu cha phela Uyabona ukuthi usazobuyela lebhawodi. Usazobuvakashi. Bazoze bakwazi lokho umndeni mina ngasuka eFryhead ngithi ngiyofuna ingane abantwana abawu5. Abantwana abawu5 nje ngibingakho. Noma nje sengakhuphuka ke yabo. Bakhuphuke. Ibhansela. Yobona ibhansela ibalekile ke futhi ibhansela. Nasesitolo nje yabo. Amapro. Yabona kona lokho akuchazayo kodwa 5 is too much but ukuba responsible kwakhe like umuntu engengiyisole nami ngathiwa mhlawumbe ngiyawuthola lowo 5 naye because 1 ngiyamthanda number 2 yena shame uhleze khona for umuntu esifazane like nje uright amfuqama uright yes ngabo umnyeni yes. Okay, ngine surprise yenu ke. Ngiyacela nje ukuthi niphakameni nibheke ngala khona ngizoyilanda. Ngiyacela ukuthi nisondezele surprise. Ziyakhala manje. Ngiyacela ukuthi usondezele gift yethu uyibeke ngala. Ngiyacela ukuthi niphendukeni nihlale ngala ubhuti ngicela ahlalele usisi ahlale ngala. Yeah, usaright? Angekho right. Ubonani? Ngibona umuntu amamba nomunye umuntu angekho right. Sma, ubani ubhuti?
Ngicela ungichazele ukuthi ubani ubhuti. Cha, sawathu. Uyaqala ukumbona? Okay, ngicela ukuthi usima uyini nawe? Umuntu wami. Angimazi mina lo muntu, angimazi. Angimazi. Umuntu wami. Umuntu wakho nini? Naqala nini? Sesina 6 years. Umuntu wami wena. Oh, mina Popeye la. Angimazi baby mina lo muntu. Umuntu Angimazi. Angimazi. Wambona? Wamthola? Musungibamba. Khweza ufunani lana? Uthe ukhona uhlala naye endlini. Oh, usuyamazi? Usuyamazi? Imini islima kahle la. Imini islima. Ewen, imini islima la. Imini islima should la. Ufunani khwezi lana? Ufunani lana? Ufunani la? Ewen. Aningiyeke man, aningiyeke. Hey. Ngicela ukuthi ume Awazi. ngizochaza yonke into. Ngizochaza yonke into. Khweza ufunani la? Hey. Wena ufunani? Ngizela ngoba wena mfethu wena uyangijolele. Bengizwe. Ngiyakujolela mina. Ngabona efonini voice note into enaniyikhuluma lapha. Oh, imini islima la. Yes ma. Ngicela ukukuchazela. Uchazani Ngicela ukukuchazela. Awuchazi. Isheshe futhi. Besikhona kodwa isidingo sokuthi uzongilandela amakhamera kanje? Ya sikhona wamanje ngihlukumezekile. Hey. Iyani into obuyifuna ke le? Hey, lo. Iyani into obuyifuna yini? Yabona. Stop it. Anike ngizwe namhlanje ke nina. Hey. Sima, into edala ukuthi akulethe kumakhamera. Bengatholi kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu noba2. Into edala ukuthi ngiyabonga. Into edala ukuthi ke athi aza kulethe kumakhamera ile ukuthi akekho right. Ubambile izinto eziningi efonini yakho iVN kakhulukazi kade ubuzwa ukuthi uhambe kanjani. So wathi uthe ukubuzile and mawumphendula uvele nje wangathola ukuthi ithini into. Wathi okay ake hluphe akabhalele ukisho ngoba efuna ukwazi. So isona izathu leso ukuthi akulethe la ufuna ukwazi ukuthi ithini into because yena ugcina ehlala nawe endlini ni right. Umuntu wakho senahlangana ngo2020 yonke leminyaka nathandana kuze kube manje. Kodwa akasazi ukuthi manje yazi nina abantu awuzongitshela mina ngalomuntu. Wathi mina awujuli. Ngicela ukuthi ngikuchazele. Okay fine. Ngicela ukuchazela because chaza. Hawu. Yes, uqinisile methi ngihlala naye endlini. Ngicela ukuthi ungilalele ngize ngiqede. Uqinisile yes methi ngihlala naye endlini. Uqinisile. But umuntu into eziyenza ukuthi ngize ngigcine ngiyibandakanya nomunye umuntu. Awukwazi ukuphuma uyefuna umsebenzi. Yabo? Imina kufanele ngisebenze ngifake imali endlini ngenze yonke into. Umuntu olazy uhlezi usendlini uhlezi unjani? Akasebenzi. Umahlalela. Oh na ngisho ngathi sapha singawutholi nje umsebenzi. Kwenzakalani? Ngiyaje ukuyofesa umsebenzi. Nini? Mina bengilinda isikhathi ukuthi kufike isikhathi ukuthi ngicela ukuthi unginikeze ithuba ngikhulume bengilinda isikhathi ukuthi ngikutshele ngesikhathi esiright bengivele ngizokwazi isikhathi egcineni kosuku buvele zoba but bengalindele ukuthi angilandele amakhamera kanjena. Ngitshela ukuthi unomuntu. Point ami no ngitshela ukuthi unomuntu. Khona ngoba umbone nje. Cause indlela enza ngayo ufana nomuntu ongekho wena uyakwazi ungenzela izinto uyangazi ukuthi ngumuntu esifazane uyangazi ukuthi ngijani ngoba lokho Paul khona nomuntu ongakho bona kunani usana ungibamba yabo wena ngifana nomuntu ongakho xolisana ngiyachaza makuthiwa akasibizanga ke lo kade kuzoyenzakalani shothi athi uzohleza ungifihlela ngiyasho ukuthi bengisazokutshela bengizosola isikhathi esiright like why uzulanda amakhamera kanjena isikhathi esiright ngikhuluma nawe beka mina noma ngikhuluma nawe ngibheke emehlweni ngikhuluma nawe inhliziyo yami iphukile ingakho ngilanda amakhamera isiphi isikhathi esiright isona lesi sibuka abantu isona lesi ngiyaxolisa yazi ngenza njani ufuna imali yami yonke la ngangiyikhipha yonke imali yami ngangiyikhipha ngifuna imali bona ngisamthandi ke ngithanda wena hayi awukwazi ukungitshela lokho ngizokubeka indaba ungamtshela ungakahlangani nami endlini mina asihlala wedwa
Kuzose kube namhlanje uvuke kanti. Kadulele kuphi? Kadelele kwami. Oh, okay. Hawu. Ufike nini kwakho? Ufike nini? Last week. Ufike last week ya. Uthe wena uyapha. Mina ngazi ukuthi uyakuba kanti wena uye kwakho. Uye kwami. Mina ngitshela ukuthi uyakuba kanti. Hey, musana ungibamba. Yabona. Musana ungibamba. Musana ungibamba. Yabona. Yabona. Musana ungibamba. Musana uyangibonisa. Ngehlisa yini? Sima, ngicela yabona manje sibona ukuthi isimo sinjani la? Ngicela usuke umthatha umuntu wakho uphume naye. Ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Ngiyasaba. Usaba umuntu wakho? Ngizongazi kahle. Uba umuntu ngiyaxolisa baby. Uxolisa uzosizaphi? Okay, ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Awukwazi ukuthi usaba umuntu wakho. Ushilo wathi uzongibeka isandla ngiyasaba. Uxolisa uzosizaphi? Sokonakele sokunje. Indaba unga-understand ukuthi okay fine. Ayikho into engizo-understand. Njalo mina ngikhiphana nayo imali yami. Imali yami njalo. Khipha imali yoluka ishintshe istyle wena. Njalo ngeweek wena uyashintsha. Slay queen angithi. Ngiyadrop emsebenzini ngiyakulanda. Kodwa futhi uzongiphanqa nomahlalele. Umuntu ongenzile ukuthi uyibona i-right lento yenzayo kodwa wena cause Sima kanti bawuthi kuyogcina phi? Ngoba phela akukho umuntu okhulumile iqiniso phakathi Azibamkhuzile ngakho. bengizomtshela uLusanda mina istory Nini. Azibangikhuza ngakho. Ngangabalalela abangani bami. Awusamthanda? Ukhweza. akakwazi ukungisiza ngalutho akakwazi ukuthi angenzele lutho then Awusamthandi. ukuthi angibizele Mana, amakhamera mana, kanjena besikhona isidingo salento ayenzayo kodwa Uthanda mina nomali yami. ngithatha Sengifuna ukubuza ngoba yena akanalo makusuka nami nguyena. Ngathi uzongithanda. Uthanda mina nomali yami. Thanda ukugibela iMercedes uyahamba ngithi. naye Hambele ngiyamthanda emoyeni nawe CDT. ngiyakuthanda but wena uyakuthanda kakhulu kodwa ngoba Yabona into engizisa yona. ngiyaxolisa Aningiyekelani man. Aningiyeke. ngiyakwazi ngizohamba nokhwezi Awusuthi uzohamba nokhweza. uyangishaya nje Nobani? ngiyaxolisa Funa imali yami. Yes. Cut. Ngicela niphume naye because asikwazi ukuxoxa. Imali Ngiyacela. yami. Ngiyacela. Funa imali yami. Yes. Yabona? Uzofuna umhluhlangana ngitshela. Izophela. Ani ngitsheleni izothikani into yeni lebawuthu? Ucabangani? Usazoyenza naye? angeke ngize ngikwazi ukuya endlini naye Njengoba ufuna imali yakhe? angithi wena uyajabula-ke manje Apha nami bengiphathe. impilo yami isengcupheni uyajabula manje Izibe sengcupheni. bekuyiyona ndlela kodwa kuzona zonke iy'ndlela obuyibona ukuthi ungenza ngayo bekuyiyona ndlela obungenza ngayo le Hayi nami yona solution engiyibone right ngoba ayikho enye bengayenza. Yabo. but awufuni ukuphuma uyosebenza awufuni ukwenza fanele mina kube yimina ngisho waziyo kungekho ukudla ngibuye neze ngihambe ngithathe iy'mali ngaphandle ngibuye nazo la endlini ungibuzi ngisho ukungibuza ukuthi ngisuke ngiqhamukephi ne-KFC ungazi kahle ukuthi anginayo imali awungibuzi kodwa ukuthi ngisuke ngiyithathephi imali ufike udle kumnandi kunjani but ukwazi ukuthi ngisho kuthiwa khona into oyitholile ukwazi ukuhlaphana nami ukhulume kahle nami fanele ungilethele amakhamera kanje iyona ndlela oyibona i-right le Yona ndlela ngiyibone right ngoba shuthi wena lo muntu wakho wena ngiyabona ukuthi okay nawe ngiyakuthanda naye ngamthanda mengathi ngichuza yena-ke over wena ungathini inkinga ngikwazi ukukushiya because nawe ngiyakuthanda and sisuka kude it's not like awuvelanga wasebenza but indlela owenza ngayo iyona i-right iyona oyibona i-right ayikho right. awukho fair Angikho fair. ungibukane yenzayo. but ungibukanisa nabantu Wena ungibone esinabo. Cha masembuza wena uthi ungibone esinabo. Leyo yenzayo njengamanje. uLusanda bengithandana naye kodwa bengingathandana naye into etheni because ubengisiza ngokuthi akwazi ukuthi angilanda angibuyise mengabe ngemsebenzini angenzele lezi zinto wena lezo ongakwazi ukuthi ungenzele zona Kodwa kuthiwa uhambe last week wathi uyagoduka ekhaya. And uLusanda uthi kade usendlini yakhe. Iy'nsuku ezingaka kodwa. Okay kulungile ngiyakubona sekwenzekile okwenzekile but uthi ngenhliziyo yakho kufanele enze njani?
Papa ngiphatheke kabi nami ebuhlungu inhliziyo yami. NoLusanda naye usaphukile naye enhlizweni yakhe uzokwenza njani ngaye? Kona uzibona usafe eduze kwakhe kodwa uLusanda. Bengingamazi mina ukuthi umuntu onodlame umuntu onjena but ngeke ngisho ukuthi ukuthini but ngiyamncamela because uyazi ukuthi umuntu wesifazane efanele ukhiphe imali ephaketheni umniki. Kunalo hleze elindele ukuthi fanele njalo kube yimina okhipha imali anikeze yena. Uyabhema lo muntu fanele njalo ngihlezi ngishiya o10 ekuseni bokuthi ngilo mengifike nokudla ntambama akangibuzi ngisho ukuthi ngisuke ngikuthathe blow ukuthi kusuke kuyimali yakhe uLusanda. Azonzima. Manje udecide ukwenza kanjani? Ulungisa izinto nokhwezi niba right noma uyamshiya ithini into? Ngoba phela uthe uyamthanda uyalungisa izinto naye. Ukhwezi ngiyamthanda. Okay. Ngenhliziyo yami yonke yabo lo landelayo anguthandisisi ngoba ngiyazi uzokhuluma into ebuhlungu. Ngeke ngize ngikhuluma into ebuhlungu noLusanda ngiyamthanda but uLusanda bengimthandela izinto abengikwazi ukuthi angenzele zona. Umthandela imali. Yes. Manje ufuna ukuthanda noba yini oyifunayo manje? Ufunani? Awunayo sure? Anginayo sure but indlela uLusanda sengikhombise ukuthi yes ngirong ngiyakwazi lokho but indlela sengikhombisa ukuthi uyiyona sengiyamsaba sefana nesilwane nje like kumina. Okay, kodwa ushuthi uzoqhubeka nokhwezi? Yes, ngizoqhubeka nokhwezi. Usazoba naso isineke? Sasima? Ngazi sami mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ngisazomncane mhlawumbe ngicathi ngisazoba naso sami kodwa kunzima Ngiyazi. But-ke ushilo wathi usakuthanda. Angazi ukuthi nizolaphana kanjani ngoba phela nawe fanele ugcine u-right. And uthe uyamthanda naye uthe uyakuthanda so ngiyacela ukuthi nawe bhebe ukwazi ukuvuka uhambe ufuna umsebenzi ngingaboni ngazuthi urelaxed because ezinye zezinto ezigcina sengenza nami ngigcina sengenza izinto ezingekho right. Angizozama mama kulela ukuthi nami ngizama ukuthi ngiyobheka ukuthi ngiyawuthola nokwamadoda. Kodwa asibe neshona ukuthi uhlukanile noLusanda noma cha noma mhlambe awukakazi by now. No, ngizomyeka uLusanda because kwamina ngiyamsaba njengamanje. Angazi ngisho ukuthi ngizombhekela Excuse me. Okay. Ngiyezwa. Angazi noma uphephile yini ngokwenela ekhambeni kweinsuku. But okwamanje ngicela ukukunikeza isikhathi sakho nomuntu wakho. Ngiyanikhulula. Ngingaphuma ngala. Excuse me. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani. Uhlungu-ke ngoba kunamanga phakathi amaningi but silala sikhona namhlanje. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, mina ngiyanithanda kakhulu. Ungitshele futhi nanokuthi uyibukela le video ukephi nendawo. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.